Diye mlalelo Radio Gonzo 0.5 FM ekhaya. Ungayibona into enziwa ihlahla phandle. Sidansa njengoBeyonce. Into enziwa inyoni yona angiyazi. Ayisandizi kanje. Hliziyo yami yazi ngathi ziyabukisa. Yazi ngathi nazo ukhona u350 ezothengisela. Akhanya njengelanga liphume kuse. Ngathi zithi bapho clever. Yangikhuthaza lethe isandla. Ngathi zithi ubani ovaleleke endlini manje. Uba ku level 5. Uba inyoni manje. Yazi ndizinyoni ngize ngisigazi kwakhala enyonini kule nyoni. Cha ufuna ke lo mlaleli ukuthi nje nayi inkomo. Nayo njalo ikhomba phandle. Nakhona iyehlenyuke yacaluza yagcogcoma uyazinzana iyehlenyuka nje nayo yazinza nami iqathaza umlongo nje kupende yazi. Yazi ngizethubele lithuba lani kwamina. Bengenza ongcono ngalo. Mangazi yamasivika bese ngadrophisha. Phakathi baby. Hayi ke wena uhamba uqathaza umlongo. Ngithi nje on behalf of bonke abalaleli beRadio Gonzo 0.5 ngithi zonke inkomo nezinyoni ezigcogcoma lapho phandle ecabanga ukuthi zona ezayiphethe. Sisiyena zosijwayela indaba amaqhubu. Ngazosijwayela nje indaba edlela. Ngazosijwayela indaba edipha. Cha zona ke inyoni ziyacula manje sicula kamnandi singayidlela umona. Angilazi lwahlobo lomculo noma i-jazz. Sobona ubaba ulinda ngempilo seyibhidisa. Ngoba futhi. Yaphela nje lockdown uzobona sekunenyoni ecula ku-Joy Celebrations. Sobona sekunelanda elidayo. Bona ngene nje ilanda lithi. Kelime kwimike. Ikhiphe lithi. Lithi ubaba kancane mu. Le look le ukuthi ni ready. Nabo bese bethe. Bese lithi. Lithi ukuyilungisa lithi. Livele lithi. Sazoba mnandi ke mlaleli hlala nami la ku-Radio Gonzo 0.5 FM. Hlala no Bonzo, hlala no Mr Finger Bender. Angina direct, angina producer, angina bani. Hlala nami ukuthi uyamshiya kanjani umuntu nje. Upura lo uthi nayi inkomo. Singadlali inyoni. Mlaleli sihlalele kahle sama ama levels ku level 5 masehla sithi level 4 siphinde sithi level 3 sithi kwehla ku level 2 sama nje kahle ihlelekile sine mindset sine mentality senza kahle yonke into yethu si calm si collected asilona uvanza sicocoma phandle sine achiku si achi yey si